Yazi babe, last week ngithole i-call evela komunye wamabingani zami. Kuzomela ube step mother subboy, and I'm sure ukuthi even uthanda kujabulela. Iyadlala wena. Uzohamba kanjani ngakutshela idingo kaBoy? Into mayimele uyazi ukuthi mina no-Innocent sesino-18 manje and sekugenza noma yini enziwa abantu abathandanayo. Baba ngixolisela leqiniso ngizokutshela mina. Kahle kahle Ntombisana Innocent nami ngimzali. Innocent umzali kanjani ngoba Innocent phela ingane yakho? Innocent akukho mkhonto la. And ngithe phuma kulezi indaba zabantu abadala. Phuma kulezi indaba Innocent. Yabona njengoba ngikuveza nje ukuthi stove 66. Ngenzela ukuthi ubone ukuthi ayikho into engikhona ngayo. No siqhele. Sishapha. Yazi Xolani. Kahle kahle uyangimangaza. Ngiyakuzwa nje ukukhuluma ngento physics nani. Kodwa nje le yatha le yokuthandana ayangizwa yona iphathi. Kahle Xolani uyangithanda noma uzongiyosi. Abio. Sahluko sokuqala uhlonipho. Yabona uma uyibambe lapha akukho la ngeke uzudlule khona. Ingane enkankawe ziyafesa zibamba ngisho emajalidini. Awuda malumazi emajalidini pho. Hayibo. Hayi kusho ukuthi ke ntombi uyobona owafika ngayo makunjalo. Indaba kunduzi.